Amen. Ngibingelela abazalwane bonke. Ke dumedisa Jesu. Baena bohle ka lebitso la Jesu. Hallelujah. Amen. Ngizizwa ngimncinyane Ke bazalwane. mo ke ikutlwa ke le ya monyane. Hallelujah. Hallelujah. Ukushare izwi likaNkulunkulu Ho arolelana lentswe la Modimo phambi kwamadoda kaNkulunkulu pela banna ba Modimo, bahlanka ba Modimo. Akusiyo into elula. Ha se ntho e bonolo. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa ngibonga umusa kaNkulunkulu Empa ke leboha mohau wa Modimo othe namhlanje angime phambi kwebandla o itseng kajeno a kene pela phutheho ligcwele kangaka. E tletse hakana. Hallelujah. Hallelujah. I was hoping ukuthi mhlawumbe kuzoba yitulo ey'ningi ezi-empty. Ne ke shebile hore mohlomong ho ka ba le ditulo tse ngata tse senang batho. Hallelujah. Kuyisimanga nje thina engibalekela namhlanje. Kajeno ke bana le batorisi ba thobile. Ke maketse. Nkosi thina engibalekela. Le se mpalehele bana beso. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela ubaba egameni likaJesu. Ke dumedise ntate ka lebitso la Jesu. Umfundisi ngingena phansi kwe-anointing yakho Ke baba. ka tlasa tlolo ya hao. Hallelujah. Hallelujah. I submit under your Ke a anointing. ikokobetsa ka tlasa I tlolo ya hao. respect that Ke a anointing. itlhompha ebile And I believe that God usazozala ke abaningi from that dumela hore anointing. tlolo eo ke Hallelujah. tlo tswala ba bangata. Hallelujah. Hallelujah. Because ukuze i-anointing ikusebenzele, you have to Hobane recognize tlolo it. o re o sebeletse, o tlamehile o ele tlhoko. Hallelujah. Uma recognize i-anointing O tlamehile o ele ikusebenzele. o sa ele tlhoko. Hallelujah. Tlolo e ke o Uzosala uthi sebeletse. umfundisi unama-favors. I think you do not recognize the anointing. Hallelujah. Hallelujah. Start recognizing the anointing. Qala o ela tlhoko tlolo. Izokusebenzela. E tlo o sebeletsa. Hallelujah. Hallelujah. Ngibingelela umama wethu Ke dumedise egameni mme wa likaJesu. rona ka lebitso la Jesu. Mama siyajabula kakhulu uma sinawe. Mme re a thaba ha o na Siyazi le wena. ikhaya Re liyafudumala. a tseba lelapa le ba le mofuthu. Hallelujah. Hallelujah. Ha God. Ngicela ngikuvulane nako. In the book of First Peter, Bukeng ya pele ya Petrose chapter 5, kgaolo ya bohlano. I am moved by the testimonies emazwile Ke la. tsamaiswa ke bopaki be ke bo utlwileng mona. Hallelujah. Hallelujah. In the book of Peter, Bukeng ya Petrose uPeter uthi laphana o re ku Petrose chapter 5, kgaolong ya bohlano. the devil is out there Satane o ka ntle roaring like a lion, ebile o poduma jwalo ka tau. looking for someone to devour. A lebelletse mang kapa mang a ka mo harolang. Hallelujah. Hallelujah. There is a story. Ho na le pale. Uma kungenzeka nginomfowethu uMondli la, Ke na le ngwana bo rona Mondli. sithi siyahambela nje, Re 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 a itsamaela. sisehlathini kuvela ibhubesi. Re le naheng ho hlahe tau. Hallelujah. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi ngihlale phansi, Ho ka etsahala ke dule fatshe. ngikhumule iy'cathulo zami. Ke ntshe dieta tsa ka. uMondli mayengibuza ukuthi ndoda wayekhumula Mondli iy'cathulo, ha mpotsa hore ka baka la ho ntsha dieta. ngoba ngeke ushiye le Hobane bhubesi. o keke wa siya tau. Ngimphendule ngithi Mondli, Ke angikhumuleli a ke ntshetse dieta ukuthi ngifuna ukushiya ibhubesi, hore ke siye tau. kodwa ngifuna ukushiya. Empa ke batla ho siya wena. Hallelujah. Hallelujah. Ngithi mina namhlanje ungangishiyi. Ke re nna kajeno se nsiye. Hallelujah. Hallelujah. Because usathana kakhona ukusidla sisonke. Hobane Satane ha kgone hore jare re Kodwa ufuna ngibe ngedwa. Empa wena ke be ke le mong wa tlo kgona ho Hallelujah. siya. Kodwa masibile siwuthole Empa ha ke eme le babedi, ke ka kgona hore kodwa ngase ngakhumula icathulo ngishiya. Hey. Ka ho siya, o tlo mo Hallelujah. Hallelujah. Noma ngathiwa bakhuluma kabi kanjani ngomfundisi. Laba batho ba bua ka. Hallelujah. Do Hallelujah. not leave that O door. se ka siya wa tswa ka monyako oo. Hallelujah. Hallelujah. Immediately after the door, the devil is looking Ka for morao someone o tswile to devour. Satane o na le lebelle o se ba- Lento abatshele yona, Se ba o boleletseng sona. it is meant to take you out of the church. Se batla hore se o- And once you are out of the church, Ene jwale ha se o tswile ka hara kereke, the devil will devour. Satane o tlo o harola. Hallelujah. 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 Ngithi mina do not leave. Ke re o se ka tlohela. Stay with us. Dula le rona. Usathane ngeke khona Satane usize. ke ka kgone ho re Uma sisonke. ha re le kaofela. Because he is looking for Hobane o someone shebile a le mong to devour. a ka mo harolang. Akangaphumeleli ngawe A se because ka atleha ka wena. you left the Hobane church. o la tswa ka hara phutheho. Hallelujah. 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 Kuthi bengidlula nje lapho bazalwane. Ke feta moo he ba. Ngithi ubufakazi. Ke Hallelujah. thitsitswe ke bopaki. Isihloko sami namhlanje ngiwumuntu omusha nginje. Sehlooho sa ka he jwalo ka motho o motjha kajeno. Ngingasibeka nje baba Sithebe ngithi your faith will bring your exaltation. Ukukholwa kwakho. Tumelo ya hao e tlo o tlisetsa ho phahamiswa. Ukuphakamiswa kwakho. E tlo o tlisetsa phahamiso. Ukukholwa kwakho. Tumelo ya hao. Kuzokulethela. E tlo o tlisetsa ukuphakamiswa. Phahamiso. Hallelujah. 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 You know, if the Bible says you cannot please God without faith. Ha Bibele re o ke ke wa mo thabisa Modimo ka ntle ho tumelo. It basically means you cannot receive anything from God without faith. E hlalosa hore ha hona letho le le lengwe le fumanang Modimo ka ntle ho tumelo. Bear in mind that everything that we receive through faith. Hopola hore tsohle se re se amohelang re se amohela ka tumelo. Hallelujah. Hallelujah. Ngizocela siyezwe bazalwane. Se re ya lentsweng baena. Hallelujah. Hallelujah. Hebrews 11 verse 1. Bukeng ya Baheberu kgaolo ya 11 temana ya pele. Hebrews 11 verse 1. Ba Baseheberu sahluko 11 Cela nje ivesi lokuqala. abavulile ngesiZulu nangesilungu bangifundele egameni likaJesu. Kepha ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo, kuyiqiniso ngezinto ezingabonwayo. Faith is the confidence that what we hope for will actually happen. It gives us assurance about things we cannot see. Things we cannot see. Izinto ezingabonwayo. Hallelujah. Amen. Ngicela sihlanganise noRomans 10 verse 17. Re ye bukeng ya Baroma kgaolo ya 10 17 ke ke la ba molelele. Ngizoba mfushane nje Ke ngesiqu tlo ba sami. mokgutshwane. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Romans 10 verse 17. Ngalokho-ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. So faith comes from hearing, that is hearing the good news about Christ. Hallelujah. Hallelujah. Baba izwi lakho leli liyisimanga Yes, Jesus. njalo njalo. Baba egameni likaJesu khuluma ngalo Nkosi. Silalele singabantwana bakho. Siqondise ngalo Baba. Yes, Jesus. Usibonise okuhle nokubi egameni likaJesu Nkosi. Kunabadangende simakade baphakamise ngalo egameni likaJesu Baba. Banenhliziyo eyidabukile Nkosi, ngalo baqinise egameni likaJesu. Father, we pray ukuthi Nkosi njengoba singenile kulo mnyango angeke siphume sifana egameni likaJesu. Baba, I pray and I thank you, Lord. Amen. Amen. What is faith? E ka ba tumelo ke eng yini ukukholwa? Ngicela ukubambela isihloko sami, faith, your faith will bring your exaltation. Tumelo ya hao e tlo o tlisetsa phahamiso. Ukukholwa kwakho kuzokulethela ukuphakanyiswa. Tumelo ya hao e tlo o tlisetsa phahamiso ya hao. Hallelujah. Hallelujah. The Hebrew writer mayebhala Mongodi chapter wa 11, Baheberu ha ngola kgaolong ya 11 uchaza ukukholwa ukuthi kuyini. O hlalosa hore tumelo ke eng. Uthi ukukholwa O re tumelo kuwukholeka ke o dumela entweni engabonwa, nthong e sa bonweng, ube nesiqiniseko ukuthi o be izokwenzeka. le tiisetso ya hore e tlo etsahala. Hallelujah. Hallelujah. Liyaqala manje ukholo li-eliminate some parts of our body. Ya qala jwale tumelo e hlahisa tse ding tsa maloko a mmele wa rona. Hallelujah. Hallelujah. Most of the time we believe what our eyes can see. Ka nako tse ngata re dumela hore ntho tse bonwang ke mahlo a rona. Kodwa uma kufika i-faith, Empa ha o fihla ithi tumelo your eyes are invalid. e re mahlo a hao ha wa bone letho. La mehlo esiwathemba kangaka ukuthi wherever I go, Haholo hore kae kapa kae be ke yang. ngithembile ukuthi amehlo ami Ke tshepile ka azokukhombisa. mahlo a ka hore a tlo mpontsha. Kodwa uma ngifika ekukholweni, Ha o fihla tumelo, amehlo ami aba mahlo a invalid. ka ha wa yo hohang. Because faith is believing on something Hobane tumelo ke ho dumela nthong that believe Empa o dumela ukuthi kuzokwenzeka. hore e tlo etsahala. Hallelujah. Hallelujah. Ukholwa lokho. Ke tumelo eo. Sikuthola kanjani ke Re lokukholwa? fumana jwang he tumelo ena? Because ngakutshela ukuthi no, have faith. Hobane nka o jwetsa hore e ba le tumelo. Dumela. Uyibuza manje utholakala eswaphi? O ya ipotsa hore e fumaneha kae, ke kae mo rekiswang teng tumelo? Ngithola nayo eShoprite, Nka e ngithola fumana eShoprite. tumelo, Shoprite na? Ayitholakali E eShoprite. fumanehe Shoprite. Hallelujah. Hallelujah. URomans 10 uyasicacisela manje. Baroma, bukeng ya Baroma, Ukuthi ukukholwa kufika ngokuzwa. O re tumelo e fihla hang ka utlwa. Ayayayay. Ifike ibe complicated. Asizwa. Asizwa kuphela. O itsela. Hallelujah. Hallelujah. Ifika ngani? E fihla ka utlwa. Ngokuzwa. E fihla ka utlwa. Kodwa not ukuzwa noma yini. Empa e seng ho utlwa eng kapa eng. Kodwa ukuzwa Empa ngoJesu. ho utlwa ka Jesu. Ukuzwa about the good Ho utlwa news. ka taba tse monate. Then faith comes. Tumelo ke moo e fihlang teng. Hallelujah. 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 Ngokuzwa Ka ngoJesu. ho utlwa ka Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Ukholwa kuYesu. Tumelo ke ha e fihla. Hallelujah. Hallelujah. Khumbula ke Hopola. lezi zindlebe lezi uNkulunkulu akayifakanga isefo ukuthi kundlule okunye okunye kungendluli. Modimo ditsebe ha Most of ke the na time tshepo. kungena yonke into Ka oyizwa. nako tsohle o kena eng kapa eng o e utlwang. Ha hona motho o thibela. Hallelujah. UPeter uJesu mayembiza athi Peter woza. Ha mmitsa Jesu Petros a re etla, Petros. Njengoba umbona ngihamba phezu kwamanzi, nawe woza. Etla le wena. Uhambe phezu kwalamanzi. O tsamaye hodima metsi ana. Hallelujah. Hallelujah. UPeter wangena with faith mayengena. Petros a hata, o hata ka tumelo. Hallelujah. Hallelujah. Akayibhilivanga amehlo akhe. Ha ka dumela ho mahlo a hae. Because the minute ngiphume emkhunjini, Ha tswa ka hara ngingena emanzini, amehlo ami azongitshela ukuthi usushona phansi. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uPeter amehlo akhe akawabhilivanga. Wahamba emanzini. Wambuka uJesu wahamba emanzini. Iproblem uPeter wasuka. Hallelujah. Now masekuzwa awuzwa lezwi lalomuntu obizile. Uzwa labantu abasemukeleni. Hallelujah. Hallelujah. Abazokukhumbuza ukuthi Peter uhambe emanzini. The minute ususa amehlo akho ubuka amanzi. Faith is disturbed. Tumelo iyaqala iyaphazamiseka. Hallelujah. What you believe in iba disturbed. Seo o dumelang ho sona siyaqala jwale. Hallelujah. Siyaphazamiseka. We disturb the same thing ekunikezele faith ukuzwa. O ntsha jwale tumelo ena tseleng ka The problem manje ukuthi awusezwanga izwi. Thata o sa utlwile lentswe. Usuzwe abantu ukuthi ukukhumbuze Batho ba ukuthi. o hopotsa eng? Hallelujah. Hallelujah. Uma uNkulunkulu ekubizile, Ha Modimo a o bitsitse, uma uNkulunkulu ha ekusebenzisa, Modimo a o sebedisa, abantu bazokukhumbuza ukuthi batho ba o uyaphi. hopotsa hore o Hallelujah. kae. Abantu bazokukhumbuza Batho ba ukuthi o usuka. hopotsa hore o tswa kae. Bazothi uNdli thina siyamazi akushuyele. Tseba kae ke ka wena ke yena. Because bakukhumbuza Ba o hopotsa abakwaziyo. se ba se tsebang. They don't know what God is Ha ba doing. tsebe se Modimo a se etsang. Hallelujah. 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 Ukholwa bazalwane sikuthola ngokuzwa. Tumelo re e fumana ka ho. Hallelujah. And uma ubambe ukholo, ukukhuluma kwakho Ha o tshwere tumelo, ho puo polelo ya hao akufani. ha e tshwane. Hallelujah. Hallelujah. Uma nginokukholwa, Ha ke na le tumelo. umbuza ukuthi Zakhele awusebenzi. O mpotsa Zakhele ha o sebetse. My answer is simple. Tumelo ya ka, karabo ka bonolo. I am not working yet. Ha ke so sebetse. Hallelujah. Hallelujah. I'm not working yet. Ha ke so sebetse. For now, I am not Ha working. jwale ha ke so That sebetse. is faith. Eo ke tumelo. You do not know ukuthi umsebenzi uzowuthola. But ngokukholwa Ka kwakho, tumelo ya hao. you know O ya tseba. ukuthi uzowuthola. Hore o tlo fumana. Hallelujah. Hallelujah. Babuze bathi kanti ushada nini? Akakashadi Ha o namanje. so nyale dilo. I am not Ha ke married. so nyale ha jwale. Hallelujah. Hallelujah. Ukhuluma komuntu okholwayo. Polelo ya Akakhulumi ukuthi kune-full stop. Kuphelele. Ukhuluma ukuthi for now I am here for now. But there is somewhere that I am going. And angikhona ngizofika. Ngokukholwa kwakho. Hallelujah. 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 When you have faith, Ha o na le tumelo. Ukukhuluma kwakho. Polelo ya hao ha e tshwane. Hallelujah. Hallelujah. Uma suzwile Ha o ngoJesu. utlwile ka Jesu, Hallelujah. He is faithful. o tshepehile. Uzosibonakalisa. O tlo iponahatsa ho wena. Hallelujah. Hallelujah. And masekayibonakalisa. Ha o sa iponahatsa, What do you do? o etsang? You testify. O ya paka. Hallelujah. Hallelujah. You tell other people what the Lord has O done for you. jwetsa batho ba bang ka se Morena o entseng sona. Hallelujah. Now the faith that you have, Jwale tumelo eo o nang le yona, o ya e ikhombisa lokhu Ha ekunayo. ke re ntho se No. Usengandluli khona ngithi. Ha ke na Mina sengibuya khona. Nna ke tswa teng. Yiza mina ngibuya Nna khona. ke tswang teng. UJesu ungenzele lokhu. Jesu o nketseditse sena. Now I'm testifying Jwale se ke paka ukuthi uNkulunkulu ungenzele. hore Modimo o nketseditse eng. Hallelujah. Hallelujah. Uma ngathi ngiyaqala ngiyangidlala Ha what the nka re Lord has ke ya done for me. qala se Modimo a nketsetseng sona. Singabona sekhanyisa ama-lights. Re ka bona se o kganya Sekumnyama. se le lefifi. Hallelujah. Hallelujah. Let me not go there. Ha ke sa But the Lord is good. Empa Modimo o motle. Umncane umdala. O le monyane o The Lord is good. Modimo o motle. Hallelujah. Hallelujah. And udinga into eyodwa. O hloka tshepo, o tshepo. Amehlo akhe angasavumelani. La mahlo a hao a sa dumellane le wena. Hallelujah. Hallelujah. Mthembe noma amehlo Mo sekutshela tshepe, otherwise. ha Trust ba the Lord. tshepa Morena. Hallelujah. Hallelujah. Usho ukuthi noma kunje. O re le ha se o le teng, I know. ke a tseba Angipheleli. ha o felle na. Khona la ngiyakhona. Ho na le me ke lebileng teng. Hallelujah. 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 Now, siya ku-exhortation. Re ya jwale Ifaith yakho phakamisong ikususa kanjani hore jwale tumelo ya hao e tlosa la ukhona khona moo o leng teng, bese kubeka la bese uphakanyiswa e khona. o ibeha phahamisong. Hallelujah. Hallelujah. It's not an easy process, bazalwane. Ha se tataiso kapa tsamaiso e bonolo. But it's a process. Empa ke tsamaiso, ke Hallelujah. tsela. Hallelujah. And if you are not willing to go through the Ebe process, ene jwale ha o sa rate ho tsamaya ka tsela eo, khohlwa ngokuphakanyiswa. lebala a o phahamisa. Because the Lord cannot use someone Hobane Morena ke ka sebedisa wa e mong. angatestanga. A sa Hallelujah. Khombisa kwayedwa osebhayibhelini O ntse a le mong Bibeleng. owahamba noNkulunkulu without ama-test. Ka ntle ho diteko. Hallelujah. Hallelujah. I am a teacher, mangifundisa abantwana. Ha ke ruta bana jwale ke le moruti wa bana, ke ruta Ngisetha bana. i-test. Ha ke lokisa teko, Angifuni ukubulala lo mntwana. ha ke batle ho bolaya ngwana. Kodwa ngifuna ukubona lo mntwana ukuthi lento engimfundisa Empa ke batla ho bona hore ngwana ona ntho e Hallelujah. ke mo rutileng yona o e tsebile. Before lo mntwana ngizomqhubekisela kwenye Pele level. nka mo isa mohatong Funa ngazi ukuthi kule level la Hallelujah. Amen. Because angikwazi lo mntwana ukumdlulisa aye phambili. Akakayimasitari le level manje. Because kule level elandelayo inombulala nokumbulala. Hallelujah. Because lo mntwana ngimyisa kuGoliath. Angamnikeza ibhele ukuthi ambulale. Ngimyisa kuGoliath. Angimnikezanga ingonyama ukuthi ayibulale. Hallelujah. Lo mntwana ufuna kumayela kulevel enye. Aye ne-testimony ukuthi mina ngishayile le Hallelujah. Le testimony asuka nayo la muva imnikeza amandla uye phambili. Hallelujah. Hallelujah. Now it's a process okumele sidlule. Hallelujah. Hallelujah. Ngicela siye kuJames 4 verse 10. Bukeng ya Jakobo kgaolo ya bone temana ya leshome, e ka Jakobe James 4 verse 10. sehloko se sene verse leshome e ka Jakobe. Hallelujah. Hallelujah. Siya ku-exhortation Re a phahamiswa jwale. ukuthi uNkulunkulu usiphakamisa Hore kanjani. Modimo o re phahamisa jwang? Ufuna ini kithi ukuze Ke siphakame? eng a re batlang ho rona hore re Hallelujah. phahame? Hallelujah. Zithobeni ebusweni benkosi khona uyakuniphakamisa. Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up in honor. Humble yourself Ikokobetseng phambi kukaJehova. pela Jehova. Yena uzokwenza into eyodwa. Yena e nngwe ntho a tlo e etsa. O tlo Uzokuphakamisa. le phahamisa. Hallelujah. Hallelujah. Le verse le ngifuna ukuhlanganisa nelinye lapha ku 1 Peter chapter 5. Ke kopanya temana ena le nngwe mola ha re yeng bukeng ya Petrose. Hallelujah. Kgaolo ya bohlano. Verse 6. 1 Peter chapter 5 verse 6. Petros wa pele kgaolo ya bohlano temana ya botshelela. Ngalokho zithobeni phansi kwesandla sikaNkulunkulu esinamandla ukuze aniphakamise ngesikhathi esifaneleyo. So humble yourselves under the mighty power of God, and at the right time He will lift you up in honor. Sesiyamkholwa. Se re dumetse, se re mo dumela. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sesimkholwa sekumele sindize. Jwale he wa re dumela, se tlamehile re fofe. Sekumele siphaphe na. Se re tlamehile re fofe na. Uthi humble yourself. O re ikokobetseng. Just humble yourself. Ikokobetseng. Hallelujah. But you don't just humble yourself anywhere. Empa ha le ikokobetse kae kapa kae. Kulela kuqala sifundile uJames chapter 4. Uthi Uthi humble yourself o re ikokobetse in the sight of the Lord. pela sefahleho sa Morena. La khona uNkulunkulu ekubona khona. Modimo a le shebileng Humble teng. yourself there. Ke mo tlamehile le ikokobetse teng. UFirst Peter athi humble yourself Petros wa pele re ikokobetse under the mighty hand. tlasa letsoho le matla. Okusho uyithobi noma Hore ha o se hlalosa hore ha o ikokobetse kae kapa kae. Uyithoba ebusweni bakhe. O ikokobetsa pela sefahleho sa hae. Uyithobe ngaphansi O be kwesandla sakhe. ikokobetse ka tlasa letsoho la hae Esinamandla. le nang le matla. Hallelujah. Hallelujah. Uthi masewenze njalo. Hore ha se o entse jwalo, In due time ka nako e tshwanetseng, I will exalt ke you. tlo o phahamisa. Hallelujah. Hallelujah. I love this part. Akasho ukuthi I will send my angels Ha to re exalt ke you. tlo romela mangeloi a ka o Akasho ukuthi ngizokhetha ukuthi uzokhetha uzophakanyiswa Ha ubani. ke tlo kgetha mang Uthi wa in tlo due time Hore ka nako e I tshwanetseng, as God ha ke le will Modimo, lift you up. ke tlo o phahamisa. Ngifuna into eyodwa kuwe. Ke hloka ntho e le nngwe Humble fela. yourself. Boikokobetso. Hallelujah. Hallelujah. Humble yourself. Ikokobetse. It's one of the processes are difficult. Ke e nngwe ya tataiso e leng hore e thata. Ukusithoba bazalwane. Ikokobetse baena. Akusho ukuthi usithoba ngoba kumnandi. Ikokobetsa hobane ho monate. Akusho ukuthi usithoba ngoba konke kuhamba kahle. Ikokobetsa hore ba tswa Usithoba kukubi usobe kukuhle. O ikokobetsa hore monate o se monate. That's a process. Eo he ke tsamaiso. Hallelujah. It's a process. Ke tsamaiso. Emkhumbuza E uJoseph. hopotsang Joseph. Hallelujah. uJoseph asesemncane uNkulunkulu umnikeza ivision. Joseph Modimo o etsa pono. Umkhombisa la emfuna khona. Esesemncane. A sa le monyane. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa uJoseph akameli impiko andise ngoba yena ungaphezu kukababa wakhe. Yena o bona o tla hodima Ungaphezu kwabafowabo. hodima bana babo. He humbled himself. Ba ikokobetse. Hallelujah. Hallelujah. He understood where he was O going. la utlwisisa moo a yang teng. Bekazi ukuthi O uyakuphi. na tseba ho ya. And uyazi ukuthi ukuze ngifike A lapha. tseba o ile ho ya. I need to humble myself. Tlamehile ke ikokobetse. As a young boy, Jwale ka I need to humble myself. Tlamehile ke ikokobetse. Hallelujah. Hallelujah. Oh God. Wahlala uJoseph. A dula Joseph. Zamnetha. Tsa motla. Akashintshanga ukuthi mina Ha ngibona ka mina. fetoha hore wa bona e le- Mina yazi ngudlamini mina Nna ke bazongibona. Dlamini. No. Tjhe. uJosepha indodana beyithandwa. Josefa e ne le mora a na ratwa. You know the coat of many colors, there is a R&B song abacula ngayo. O ya tseba moaparo ona wa mmala e mengata ho na le pina ba binang ka yona, ba binang ka ona. Coat of many colors. Ba re ke moaparo kapa baki ya mmala e uJoseph mengata. ufika naleyo manje. Josefa o fihla ka baki eo. It's Joseph who owned that jacket. Ke yena Josefa a Coat leng of many monga colors. wa baki e nang le mmala e mengata. None of his brothers Ha hona le a mong wa bana babo owned such a a jacket. na ka ba le baki e jwalo. It was valued to E him. ne le ntho e nang le bohlokwa ho The yena. very same boy. Empa yena moshemane uNkulunkulu eo, uyamsusa. Modimo ya mo tlosa. Hallelujah. Hallelujah. Using the very same A sebedisa bona batho bana. azoba protect. E leng hore yena o tlo ba tshireletsa hosane. Hallelujah. Hallelujah. Umlando kaNkulunkulu osusa uJoseph amhambise Morero wa was to Modimo o protect tlo our brothers tsamaisa wa. Josefa e le hore ka tsatsi le leng a tshireletse But the bana ba very hae. same brothers who are Empa from bona Molao. ba bana ba bo bona ba batlang ho mmolaya. Hallelujah. Hallelujah. Bayamthatha bamfaka Ba emgodini. mo kenya ka hara mokoti. Hallelujah. Hallelujah. Emgodini, you know one thing I loved about Pete? Ntho e ke ratang haholo ka mokoti. You cannot see anything from the Ha side. hona ntho o tlo e bona mahlakoreng. The only opening ekhona, iphezulu. Phuleho e teng fela hodimo. Umgodi ulimita zonke izinto ezakuphazamisa. Mokoti o thibela tsohle ntho tse ka o phazamisang. Hallelujah. Hallelujah. UNkulunkulu mayesebenza udonga ingqondo zabantu. Modimo a sebetsa dikelello tsa batho na lona. Usathane usebenzise ukuthi wenza the evil one, kanti uNkulunkulu uyazi ukuthi it's part of the plan. It's part of the plan, is the process. Ke hobane ke tataisi. Ayisimnandi kodwa it's Ha a e process. monate empa ke tsela. Uyaphi lo mfo? O ya He's kae going to his ngwana? O ya exaltation. O ya moo a lo phahamiswa teng. Mayesemgodini, Ha re ka hara mokoti, the only opening iphezulu. puleho e teng fela. Hallelujah. Hallelujah. Ila khona uregroupa Ke khona. moo e leng hore o ya ikgutlisetsa. Uyikhumbuze O ukuthi who ikgopotse are you hore hana in o Christ? ho Kreste. Who are you in Mang Christ? hana ho Kreste? What does God want from Kapa me? Modimo ke sefe se a se batlang ho nna? Why am I living? Ke ka baka lang ke phela? You regroup. O ya ikgutlisetsa. Hallelujah. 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 After regrouping, Ka o morao o ikgutlisetse, bamkhipha, ba mo ntsha, ba mo bamthengisa. rekisa. Hallelujah. Hallelujah. Indawo yokuthengiswa ngiyayithanda Taba ya thekiso ke ena. because uba amongst people ongabazi. Hobane o ba ka hara batho ba o sa ba tsebeng. Hallelujah. Hallelujah. And more phakathi kwabantu ongabazi, Ha o le ka hara batho o sa ba tsebeng, kunzima nokuphapha futhi. ho Hallelujah. thata ho iphahamisa. Hallelujah. Hallelujah. Uba nabantu awazi bacabangani Ke hobane ha o tsebe hore ba nahanang. because uyazi uthengisiwe, uyayi-owna futhi. Ebile ba o rekile, ke bona bolaodi ba hao. Awusaboni nakahle ukuthi Le ha uNkulunkulu usangisa o sa la bona khona hore khona ba na. Modimo ke sa bona. Hallelujah. Ba rena tseleng tse ding. Awutshela umakhelwane Etsa uthi makhi, mohaisane. if you are not going through something, O ma o sa tsamaye se itseng. you have nothing coming. Nothing coming. Hallelujah. Hallelujah. But if you are going through something, Fa o tsamaya se itseng, something is coming. ho na le se Hallelujah. Angifuni ukuthi kube ne-resentment ukuthi mina why ngidlula ey'meni ezikanje. Hallelujah. You know we can suffer the same suffering, but the results are not the same. Yes. Ha di sa tshwane. Hallelujah. Singabantu endlala sonke. Re ka tshwana ke taba kaofela. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa kule ndlela esibambe sonke, kukhona ofuna ukuphakanyiswa. Hallelujah. Hallelujah. So if you are going through something, rejoice in the Lord. Thank the Lord for that. Hallelujah. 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 Siyephakanyisweni bazalwane. Lapho uNkulunkulu azosiphakamisa. No one angaphakamisa emhlabeni. Kodwa nguye kuphela onalawo mandla. Uthi in due time mina ngizophakamisa. Hallelujah. Yini lesishisa lapho? Kusekholweni sikholelwa izinto esingakayiboni. Sikholwa izinto esingakayiboni. Hallelujah. uJoseph wasebambile ukuthi khona la uNkulunkulu emisa khona. My God. Amen. Hallelujah. Now this is the process. It's either it break you. After breaking you, E ka o thubakanya ka It morao will e make thubakanya, you. e ya o aha. Hallelujah. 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 Ngizokhuluma ngento engingayazi la. Uma uNkulunkulu azoku-anointa, Ha Modimo a tlo tlotsa, kumele akubreak. o tlamehile a o tshwatle. Hallelujah. Hallelujah. Kumele akubreak. O tlamehile a o tshwatle. Pull. A o tshwatle. Until you say, Lord, I'm okay now. O fihlela moo o teng Modimo. Sengiright Nkosi. Salowenza noma yini. Etsa eng? Hallelujah. But mase akakaphuli. Empa se o tshwatle. Usekela amandla ukuthi ayisukuma sengisuke ngizenzele. Hallelujah. Kodwa mase akaphulile waphula. You die. O ya The shwa. self die. And God starts to live. Modimo ya qala ho phela. Hallelujah. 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 That's when umuntu mayekhuluma uzothi it's not I who lives, but God lives in me. O phela ho nna. Khuluma indoda ephulile. Hore monna le wa tshwana. Hallelujah. Hallelujah. Ukhuluma indoda esuffering. Bua monna le wa hlopheha. But akaphumi ne-resentment. Empa ha Uphuma with joy. o tswa ka nyakonyana. Hallelujah. Hallelujah. Because he knows Hobane a tseba ukuthi After the Hore breaking, ka mora there is ho exaltation. na le phahamiso. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu akubiza. Ha Modimo a o bitsa, Ungasoloko umosha isikhathi. Soloko ubamba idindu ubamba ha o lokhu. tshwara sena o tshware sane. Uzokuphula O tlo o tshwara. until you say yes, Ho Lord. fihlela o re, Modimo ke a Let your dumela. will be Ha o done. etsahale thato. Hallelujah. Hallelujah. uJesu uyafuna ukuthi Nkosi thatha le cup from me. O re Jesu ya Hallelujah. Uphinde uyakhumbula the breaking. Empa o hopola tshwatshwatho. Uthi Lord, O re, but let your will Ntate, ha ebe ya o. be done. Ha o etsahale ya o Hallelujah. thato. Mayithi but let your will Ha be re, done. ha thato ya hao e phethahale. Kusho ukuthi Nkosi khohlwa yiko O konke tjho hore okushilo. Morena, a ko re se se Khohlwa lo ngiqeda kusho manje. Let your will Empa ha ebe thato ya be hao done. e etsahale thato. Hallelujah. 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 Uma sifika ku exaltation bazalwane, Ha re fihla ho phahamiswe maemo, it's only God who does that. ke Modimo fela yena. Hallelujah. Once you expect people to exalt you, Ha o lebelletse hore o phahamiswe you will be disappointed every minute. Hallelujah. Hallelujah. Walindela abantu ukuthi bakuphakamise. Mina ngizokutshela you are waiting for disappointments. It's only God who Ke exalts you. Modimo fela ya phahamisang batho. Hallelujah. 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 In the stage of humbling, Maemong a boikokobetso, I can imagine. If I'm very proud, if ngilapha phezulu, ha ke le motho wa boikgohomoso ke le hodimo mona, it's easy for anyone to drop me. ho bonolo hore mang kapa mang a ka ntlosa fatshe. And then the drop will be very hurtful Ene jwale ho wa ho tlo ba bohloko because ngiphezulu. hobane ke le hodimo. Kodwa uNkulunkulu mayethi humble Empa ha yourself. Modimo a re ikokobetse, Uyaprepare ukuthi even if there's someone who wants to drop you, cannot drop you because you are down already. Hallelujah. You are down already. How can you drop me even further if I'm already down? You cannot drop me. I am already on the floor. Hallelujah. That is humbling. Hallelujah. uNkulunkulu uyazi ukuthi uma uzophakama, someone will drop you and you will be hurt. Hallelujah. That's why athi humble yourself. Hallelujah. And in due time I will exalt you. Hallelujah. Hallelujah. The last verse bazalwane. Ngicela siye kuJob 19. Re ya mola bukeng ya Jobo, Job 19 Jobo 19, 25. re bala temana 25. Siya ku exaltation bazalwane. Re bua ka ho Hallelujah. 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 Kepha mina ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona. Ekupheleni uyakuma othulini. But as for me, I know that my Redeemer lives, and he will stand upon the earth at last. Now I'm in the state of knowing. Taba ke ho tseba. Now I'm in the state of knowing. Se re le tabeng ya ho tseba. Angisenendaba ukuthi kuvelani. Ha ke sa na taba hore ka. Angisenendaba bangithengisile. Ha ke sa na taba hore ke rekisitswe. Bangisusa kuma-Ishmaelites ngaya kuma-Egyptians. Ba ntlosa ho ba Ishmael, I do not care. Ha ke na taba. Because now I'm in the state of Hobane knowing. jwale ke a tseba. Uthi uJobe mina ngiyazi. Jobo nna ke a tseba. Hallelujah. Amen. uJobe akakhulumi ngento ayaziyo. Jobo ha bue ka ntho e le nngwe. IBhayibheli lisitshela ukuthi uke wagula wavelwa Bibele ya ngamathumba. re jwetsa hore o kile a hlaba Kodwa this is new to him. Empa se se setjha ho yena. Kodwa the very same man, Empa yena monna eo he speaks. o ya bua. As for me, Ha e le nna I know. ke a tseba. Hallelujah. Hallelujah. As for me, Ha e le nna I know. ke a tseba. I don't care what you say. Ke kgathala horeng. Ukuthi wena uthini, mina ungiyazisi. Empa nna, Mina now, empa nna I'm in the state of ke knowing. a tseba. Ah, God. What do I know? Ke tseba eng nna? I know that my Redeemer lives. Nna wa ka Molopolli ya phela. Ay, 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 ay. Ukhuluma ngeRedeemer akahlengwanga. O bua ka Molopolli a so ka lopollwa. Akayiresivanga i-redemption. Kodwa ukhuluma Empa ngeRedeemer. o bua ka Molopolli. Now this is faith in application. Ena he ke tumelo ho etsweng. Hallelujah. Hallelujah. This is faith in Ena application. ke tumelo ponahatsong. Athi la madoda amathathu Ba banna ba Asinandaba nakunesana noma singafa kulo mlilo, kodwa wena yazi ukuthi uNkulunkulu wethu, he is able. Ke yena ya kgona. Namadoda wasilutho, Banna bana ba tsebe letho. kodwa indaba Empa ibambile ntho ba e tsebeng ukwazi ke lokhu ho akukhonzayo. tseba ya ba mo rapelang. Haleluya, uku-understanda lolu ukhonzayo ikwenza ukuthi ungabuki isimo esivelile, kodwa yenza ukuthi ubuke yena ukuthi ungubani, ngoba ubunguye bakhe akusinto isimo okuso, ubunguye bakhe. Wena wa hae. Kudetermine ukuthi wena kwazini Ke ngayo. bona ba hlalosang hore o tsebang ka yena. Haleluya, haleluya. UJobe umbiza i-redeemer angayitholanga redemption. Haleluya, uthi ungumhlengi engakamhlengi. There is faith in the application. Tumelo e bona. Haleluya, haleluya. Uma usumbizile, Ha se o mmitsitse, wambiza ngomhlengi, he has no choice but to become that. That is the God we serve. Hallelujah. Ngifundisa ngoJehova Jireh. He has no choice but to become the provider. That is the God we serve. Hallelujah. Hallelujah. I-exhortation yethu isetheni ukuthi wasinikayo njengoJobe wayekhuluma ngayo, uthi mina ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Khuluma lana ngiyangwana, ngikhuluma nginamathumba angiphethe, ngikhuluma nginomfazi athi angithukele uNkulunkulu ngife kube kanye, kodwa mina kusekulokhu engikwaziyo ukuthi le ndoda iyaphila. Oh God, iyaphila le ndoda, and mina ngiyayazi. Ene nna ke a mo tseba. Haleluya, angisenendaba kwenzakalani eceleni, kodwa mina ngikwaziyo ukuthi umhlengi wami uyaphila. Uyaphila. Haleluya, akunandaba bayaku-persecute, Ho sa kgathalatsehe akunandaba bathini ngawe, ba reng ka wena. kodwa uma umazi Empa o mo tseba. lona ubizile, oh, stand fast. Ema a Stand fast. Ema o tsitse. Unganyakaziswa O izinto. se sisinye ke maemo. Oh God. The Bible says E re Bibele. Uma isimo sisivukela, masiyishiye indawo yethu. Haleluya, uma isimo sivuka, yenza sure ukuthi indawo yakho awuyishiyi. Ha o sisinye. Kodwa uma kanjani endaweni Empa o yakho, ema jwang sebakeng sa hao? knowing ngokubizile, O tseba hore o bitsitswe ke mang. uzokwenza O uma tlo etsa hore o eme. Haleluya, haleluya. UJosefa mayefika eGibhithe, Josefa a fika Egepeta. bathatha bambeka etafuleni. Ba mo beha ba beha tafoleng. Haleluya, Hallelujah. wasebenza kamnandi. Asebenza monate. Haleluya. Hallelujah. This is what anointing will do to you. Izokwenza uhaleleke wonke umuntu mayekubheka athi lona ngiyamfuna, ngiyamhlasela lo Josefa. Josefa a tswela pele. Haleluya, wathi umfazi kaPotifa, lo mfana lo ngiyamfuna. Haleluya, kodwa yathi bayifika le ndoda, yathi ah ah, Tjhe. anginandaba ukuthi abantu bazothini, kodwa lona mntu Empa ya nngwe. I cannot, I cannot. A ke ke ka etsa. Angikwazi. A ke ke. Haleluya, haleluya. Yaboshwa le ndoda, A tshwara. iboshela into engayenzayo. Haleluya, khumbula, uma uhamba noJesu awuboshwa ngoba wonile. Sometimes uboshwa ngoba uSathane uyakusaba, uyazi ukuthi uma ngiyeka lo muntu angeke ngisavala. Hallelujah. There is something ayikhohlwayo uSathane, ukuthi uma unyathela i-spring awusibulali, kodwa kwenzayo ufuna the potential from the spring. Should usidedela kancane, kuzokwenzakalani? It jumps higher like anything. Hallelujah, ngoba umfake ejele, uhleli lapha nejele. Hallelujah, because uma anointing ikuwe, uma isandla sikaNkulunkulu siphezu kwakho, akunandaba ukuthi ukuphi. It is operational ngisho within strangers. Hallelujah, noma uhleli nabantu ongabazi, kodwa le anointing izokhombisa ukuthi wena khona owazana nawe. Hallelujah, waqala uJoseph wafika nama-solutions phakathi. Because le ndoda iyazazi izinto ezinengayiboni. Haleluya. Yathi mayiphuma le ndoda eshele, yathi, "Ndoda, njengoba ngikunikeza isolution, ungakhohlwa masuphuma." Haleluya. Uthi ungakhohlwa masuphuma. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Now lesejele, for Joseph it was a test. Ukuthi Joseph, once uphasa the test le, kukhona lekubekele yona lapha. Haleluya. Wathi mayephuma, kwathiwa no, inkosi benephupho, kufuneka isolution. Haleluya. Uqala ngalaba baziwayo, mabasebhizi ngalaba baziwayo, ungasabi. Haleluya. Greater is he that is in you than the one who is in the world. So mabasebhizi ngalaba baziwayo, relax. Your true time is near. Your true time is near. Hallelujah. Sabuzwa sonke samusewa liphupho lenkosi, kwenzakalani manje, sibheka. No one came with a solution. Hallelujah. Yathi le ndoda beyiboshwe noJoseph, yathi, "No man, ngoba ngiyabona ama-options awaphelile." Hallelujah. Uma ungasazi ukuthi kumele wenzeni, just kneel down and say, "Father, I cannot anymore. I cannot anymore. But I know you can." Hallelujah. Umtshele ukuthi, "Nkosi, mina ngisazi." Ila khona yena bese uthatha indawo. Athi, "Relax now. It is my turn. Let me show you how it's done." That is the Father we serve. Hallelujah. Mase badidekile ukuba bhekaphi, yakhumbula le nsizwa. Uthi, "No man, ngike ngaba nenkinga efanayo. Ngiphakathi nje. Kunendoda eyangisiza. Angasiza." Hallelujah. Yalanda indoda phakathi. Hallelujah. Yathi mayiphuma indoda, kuthiwa, "Yeba, sesihluleke yonke. Nayi inkinga phambi kwethu. Yiza nesolution." Hallelujah. Ngathi ngiyambona uJoseph athi, "This is my due time. This is my time. It is my time of exaltation. I've been struggling a lot. Ngiphuma emgodini, ngithengisiwe, ngishe ngabulawa, kodwa manje it is my time." Hallelujah. Wasuyaqala wayiqhaqha iphupho, babona ukuthi this is it. Hallelujah. Babona ukuthi this is it. Hallelujah. The very same man uphuma ejele, kuthiwa, "Lord, wena uzoba ngaphansi kukapresident." Hallelujah. From ejele kwathiwa, "You are the prime minister." Hallelujah. Makhuluma nge-prime minister in Swaziland, umuntu o-in charge uma inkosi ingekho. Hallelujah. From ejele uzobeka ukuthi uphathe izwe uma inkosi ingekho. Humble yourself. Your exaltation is coming. Hallelujah. Hallelujah. UNkulunkulu akasho ukuthi, "I think ngizokuphakamisa." Uthi, "Ngizokuphakamisa." There is assurance in that. Into kumele siyenze thina bazalwane ukuthi sihlala simthemba yena, uzosenzela. Hallelujah. Hallelujah. Sengivala, kunendoda uDavide. Nayo le ndoda idlule kule process for his exaltation. Hallelujah. Undlule kule process. Hallelujah. Undlulile kulama test before azobhekana noGoliath. Undlulile kulama test. Hallelujah. Naye siyambona agijinyiswa umuntu. Hallelujah. Ngiyam-understand uGoliath, vele beka against bona, kodwa uSawule kumele ngabe umuntu engilwa naye, silwa nale bantu, kodwa sekunguye ofuna ukungibulala. That is a test. Hallelujah. That is a test for your exaltation. Hallelujah. Kodwa ngoba uNkulunkulu unesandla phezu kwaDavide, wadlula. Hallelujah. Simbona uDavide mayeqala ikingdom yakhe, uyiqala with a good. to do. Tlamehile o ya tseba se tlamehile o se etsa. Uma sesivukile isimo, wena uyazi ukuthi kumele wenzeni. Haleluya. Abasenkonjini bavusa uJesu ngoba bayazi ukuthi asikwazi ukusafarisha isolution ikhona la eceleni kwethu. Bathi ndoda vuka, sikwazi ukufa siphethe wena. Haleluya. Ngiyabathanda ngoba bakhumbula. Ke a rata ba Khumbula nawe. Wena o Haleluya. Khumbula. Ngoba uma useyimeni, maningi ama-solutions azovela. Haleluya. Abantu bazozela nama-solutions. Uma noma wabheka ubone njenge-solution. Kodwa mina ngizomemezela namhlanje i-solution yakho Karolo e nngwe uJesu ke Kristu. Jesu Kreste. Akekho omunye. Ha a yo mong. Hallelujah. Hallelujah. This is the son that the Lord God sent to save Eo us. ke mora Modimo a ratang ho Akekho omunye. pholosa. Ha a yo mong. And akekho omunye osenza. Ha o mong a sa Bantu abathona uJesu abazalwayo mina bazoyedwa. Yawathi lutho wayemfela. Hallelujah. Even the sickness ekini wayithatha yena wenza sure ukuthi uthi ushiya uthathe konke. Siya a nkile tsohle. That's the Lord we serve. Ke Morena re mo rapelang. Hallelujah. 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 Ngifuna sihlabelele bazalwane sithi ngithi Kopa re bine pela hlooho. siyayibona ngamehlo kamoya. Hallelujah. Angidingi ukulibamba, angidingi ukulithinta. Kodwa.